Right. Sanibonani nginibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ngalesikhathi kuyona ke le channel mawuthi usuku lakho lokuqala kuyona ke nje le channel sicela ucindezele ke i-like button bese ke uyasubscribe kuyona i-channel. Bafowethu kunabafowethu abahlezi bebuza egroupini yamaphandla lapha ku-Facebook ukuthi ingabe uyithenga kanjani i-voucher yase-Hollywood ngo-Capitec Bank. So bafethu njengamanje le video ngiyenzele labo bantu abahleze bebuza kanjalo ukuthi ke i-voucher uyithenga kanjani laphana ke ngo-Capitec. So njengamanje ngizokufundisa ukuthi ke i-voucher ithengwa kanjani. Ngicabanga ukuthi le video le izoba usizo kunoma yimuphi umuntu onesifiso sokuthenga i-voucher yase-Hollywood nge-app yaka Capitec noma ngithi nje uma une-account yaka Capitec. So let's go, ake sizame ke ukuthi uyithenga. So make sure ukuthi step ne-step engisishoyo la uyasibamba. Okay, right. So njengamanje ngiku-app la yase-Hollywood. If ngiku-app la yase-Hollywood uyabona la phezulu ukuthi no 0.07 cent we-voucher. So inhloso yami ukuthi ngiyithenge i-voucher cause ngifuna ukudlala and i-voucher anginayo, ngikhohliwe ukuyithenga esitolo, but ngoba nginemali kwi-account yami yaka-Capitec so ngizoyithenga ngawo Capitec. So let's go. Ake step sokuqala uya ku-account. So uma ula kuyona i-app yakho uzobheka u-account, singene ku-account. Then mase ungenile ku-account then uyobe usuthi it's either uthi make a deposit laphana noma uthi load top up voucher, but ngoba ake sivele siyenze ngathi sithi load top up voucher, singene khona. Then now futhi make a deposit uyavela, then ngizongena kuwona make a deposit, ngene kuwona. Then now akama-platform ukuthi ke uthenge, engicabanga ukuthi la usuke uzokhetha ibhenki lakho. So asebenzise loyana u-Capitec my way. Ngiyakhumbula ukuthi ngigcine ngisebenzise wona kahle kahle. Then now senza i-instant EFT lapha ku-Capitec on pay, Capitec on pay. Singene lapha ku-instant EFT. Then bese uyakhetha-ke i-amount la ofuna ukuyithenga. Then mina ke ngikhethe u-50 rand, ngizothenga u-50 rand nje noma ngizoselecta-ke lapha no-50 rand. Then bese ngithi submit. Right, submit. Then bese ngehla la enzansi ngifuna i-Capitec username kanjalo ne-banking password, of which lapha ku-Capitec username i-account number yakho, ngizoyibhala nje ungaboni ngoba seke ngiyayibhala laphana, ngoba ivela laphana kusho ukuthi seke ngayibhala. So ngizoyivele ngiyi-type 131 bla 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 3. Okay, right. Bese ngizoshaya i-banking, i-mobile banking pin. So i-pin le ngiyisebenzisa kwi-app. Bese ngithi-ke laphana next. So linda nje ilode. Then yabo lapha phezulu iyawuveza u-app. So sengizongena lapha kwi-app, ngithumela kwi-app njengamanje, ngiklikhe lapha phezulu, ngiklikhe la, ngithumela kwi-app njengamanje. Maye ngithumela kwi-app izofuna ngishaya i-password. Nansi izofuna ngishaya i-password yami, then bese ngithi yes. Then mase uyishayile i-password usuyabuyela futhi epagini lakho lela lokuthenga yona ke i-voucher. Verifying payment detail isaloda laphaya. Then bese thi-ke select yabo njengamanje obe isivela la shuthi isikuveza as wena ukwi-app, even though noma usekuyona account yaka-Hollywood but isikuvezela as wena ukwi-app. So ithi selecta i-account ofuna ukuthi uthenge i-voucher from wona. So ngizongena la, then mina ngisebenzisa savings vele. Savings ungayinaki-ke imali ibalance, indoda iyaphanda akunamali etheni, so uzosebenzisa savings. Then bese ngithi pay. Then i-message ingena lapha phezulu ngithebhe kuyona. Then I want to pay this 50 rand to
bla bla bla, bank account, FNB, First National Bank, ngizothi yes. Mase ngushaya yes, sengibuyela futhi lapha ephejini lami la ka-Hollywood. Then uyayibona-ke la isiyabhala ukuthi payment successful. Then siyabhala-ke na umyalezo ukuthi approvile, then bese ngithi back to website. Uma ngithi back to website, ngithemba ukuthi naya seniyayibona u-R50 njengamanje sengiwuthengile. So bafethu, uma ukuthi le video ikusizile, ngicela u-like ivideo, ungaphinde uyishare, ungakhohlwa ukuthi usubscribe kuyona i-channel. Ngizolonga ukwenzela nje ama-video just ukukubonisa laphana nalaphana, ngoba yiningi izinto nami eke ngizwa abantu bekhala ngazo kuma-Facebook groups ukuthi khona la bahamba be-stuck. So ngikhona for wena kuyona le channel. Ngicela u-like ivideo bese-ke uyasubscribe, ungaphinde-ke futhi uyishare. Okwamanje ake ngiyibambe la, nisale kahle.